Imisebenzi yezandla zami ibusisiwe. Sebenze izandla zami Konke ibusisiwe. Enginakho kubusisiwe. Konke enginakho kubusisiwe. Ukudla engikudlayo kubusisiwe. Ukudla engikudlayo kubusisiwe. Abantwana bami babusisiwe. Abantwana bami babusisiwe. Umsebenzi wezandla zami ubusisiwe. Umsebenzi wezandla zami Umnotho ubusisiwe. Wami ubusisiwe. Umnotho wami ubusisiwe. Imina oboleka izizwe eziningi. Imina oboleka izizwe eziningi. Ngibusisiwe ngingena. Ngibusisiwe ngingena. Ngibusisiwe ngiphuma. Ngibusisiwe ngiphuma. Ngiyinhloko angiwona umsila. Ngiyinhloko angiwona umsila. Ngingaphezu kwabanqobi. Ngingaphezu kwabanqobi. Anginqotshwa kodwa ngiyanqoba. Anginqotshwa kodwa ngiyanqoba. Anginqotshwa kodwa ngiyanqoba. Anginqotshwa kodwa ngiyanqoba. Asikho isikhali esibekelwe mina. Asikho isikhali esibekelwe mina. Asikho isikhali esibekelwe mina. Asikho isikhali esibekelwe mina. Esiyophumelela shaya izandla. Esiyophumelela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga mafunga angajiki. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Wena izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Wena uguquki, wena ushintshi, wena umiye njalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu. Phakeme uNkulunkulu wethu ongcwele. Malibatshazwe igama lakho. Take your glory uNkulunkulu wethu onamandla onke nangalesi sikhathi sayezwini lakho egameni likaJesu. Sishaya izandla kakhulu bazalwane samukele umfundisi TP Ngcobo egameni likaJesu waseNazaretha bekithemba.